Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kumusa kuba siphinde sihlangane ebukhoneni benkosi. Wozama singe ebukhoneni benkosi. Sithi woza woza wozama sithi woza mazinge sithi woza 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 lapha inkazimulo ibonakaliswa sithi lapha inkazimulo asizameni bazalwane ukufunda yabona, asizame sifunde. Iyaphila lento lena mntala kaNkulunkulu yasezulwini, aphila. Yeah, uthi Paul, I am not ashamed of the gospel. Yeah, anginamahloni ngevangeli. Yeah, uthi ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Lento esiphethe amandla. Siphethe amandla, tshela umakhelwane siphethe amandla. Yeah, siphethe amandla. Siphethe amandla. Bazalwane, asifunde lapha encwadini. Sineyindaba ezihamba ezishiya ezilenga nebazalwane. Angazi ukuthi ubuyela nini ngoba sineyindaba ezishiya ezilenga. That other week sasikhuluma ngendaba yokuthi ke how to possess your body, umzimba wakho uphatha njani. Sasikhuluma ngale ndaba leyo encwadi yabaseRoma chapter 12. Angazi noma nisakhumbula na. uPaul ancenga ngobubele bukaNkulunkulu banikele imizimba yenu bemnikelo ophilileyo uthandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu koqonda. So sayishiya leyo ndaba ke ilenga dana kaNkulunkulu. Ngakholwa ukuthi sizoyibuyela kuyo ngelinye ilanga. Last week kade sithinta indaba ebalekile kakhulu, izono zikaIsrael besehlane. Indaba le ibalekile nayo kakhulu bazalwane. That's why ngiyacabanga ukuthi ezinye zezinto uNkulunkulu asidlulisa kuzo kulesikhathi. Uyasidlulisa ukuze sethembeke kulento. Ziyama test. Ma test wasehlane. Yabona ngoba last week kade sithe ukuhlola indaba yokuthi ke isono sokugcina esakhuluma ngaso kodwa siqale ngaso isono sokucomplaina, murmuring, complain, sono sokukhonona. Sono leso bazalwane. Umuntu nje ohlala ekhala, umakhala njalo. Problem kuba umakhala njalo. Tshela umakhelwane ungabe umakhala njalo. Khona abantu nje yonke into iyamkhalisa. Yonke into nje iyamkhalisa. Uyabona. So uma ungazifundisa ukungabe umuntu ocomplainayo, uzophila amnandi empilweni. Ngoba uma unganothisa kahle impilo inento eziningi nje ezingahambisani nawe. Every day uhlangana nento ongayithandi. Angazi noma unotisile. Every day
hlangana nento ongayithandi, into ongayithandi awuyithandi ngoba unentando. And akusho ukuthi into mayithandwa uwe ithandwa yibo bonke abantu. So uma umuntu ongayibambanga le secret yokuthi don't complain, uzithola uhlala ukhala njalo ngoba angeke uphile impilo la khona izinto zizoba ngendlela wena othanda ngayo. So impilo nje inaloko manje ke umoya abantwana bakaIsrayeli ababenawo wokucomplaina wenza ukuthi bangaboni namathuba uNkulunkulu abanika wona. Just imagine abantu becomplaina ngokuyongena eKhanani. Into ebekade engicabanga ukuthi it was their hope all along. Kodwa mase kufika ilanga lakhona sekuthiwa ke now go in, baqala bacomplain. Balahlekelwa iKhanana ngenxa yama-complain. Angazi ukuthi uyayibona lento ukuthi serious kanjani. Yeah, balahlekelwa iKhanana ngenxa nje yokuthi ba-complain. Into na ungayi-understand ungayisoli. Ni right? Yeah, makunento ungayi-understand ungayisoli. Kodwa uma umuntu oyibambile le mfihlakalo yokungacomplain, usheshe uadjuste. Yabona? So that is why ngiyakubuka ukuthi kuyi-test nayo leyo ukuthi manje sifike enkonzweni sithola ugesi ungekho. Yayizwa ukuthi njani nje. It's a test. So sifika kumnyama and then iyayibona nje ukuthi oh okay. Se testing ngoba manje usimakade ubhekile ukuthi ke bazothini. Hawu manje sithandaze kanjani ebumnyameni? Cha, ukuthandaza kudinga umlomo. Akithi bazalwane. Yeah, prayer you don't need to light for you to pray. Actually nje ikhathi esiningi ngijwayele ukuthandaza lebumnyameni. Ngingathanda ukuthandaza lebumnyameni. Ngenzela ukuthi noma ngivula amehlo ngingaboni lutho. Ngoba ngale in the holies of holies kuthi uNkulunkulu wayahlala in the thick darkness. La kwakuhlala khona iTabernacle. So I mean the Ark of the Covenant. So it was thick darkness. Yabo. So kwakumnyama ngale. So mayebiza nje umpriest would come in, or abizo Moses come in, he would go into the thick darkness. Ni right? Yeah. So ngiyangithanda nje ukuthi ngicime. Ngoba iprayer ayifuni ilight, ifuna umlomo. That's me, yabona ke. So manje kuthi maku dark la endlini ngingabi shocked or ngingakhubeki ngoba ngithi atmosphere ngijwayele mangithandaza. Nesasekhona. Yeah. But nje sengisho ukuthi uzame ulwe nawe ukuthi ungabe umuntu ocomplainayo empilweni. Ulwe nawe ukuthi abe umuntu ohlala ekhala. Yabona? Kunaloko. Ngisho mntana kaNkulunkulu, it was a serious test uJob angena kuyo ukuthi alingwa lahlekelwe yiyo yonke into. And uSathane wayilinde nje into azoyikhipha ngomlomo ukuthi ayithathe le nto ayiseke uNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Wayemlinde nje ukuthi uzothini. Yingakho makudiscusswa ngaye ezulwini uthi uSathane kuNkulunkulu, nginike yena ngimthathele zonke izinto anazo uzokuthuka. So i-argument yasezulwini was uJobe uzokuthuka. And uJobe wala. Ungixaka nje thina sesiyazi bazalwane ukuthi it was the devil. Kodwa uJobe wavele wayenza iconclusion uma elahlekelwa yiko konke. Abantwana bakhe abawu10, abafana abawu7 namantombazana ayi3. And then imfuyo yakhe yonke ngelanga eli1 kwalahleka konke.
kodwa uJobe kuthiwa wathi umevula umlomo, mase uvula umlomo wakhe esethole wonke lama report wathi uJehova uphile, uJehova uthathile, malibongwe gama likaJehova. So waqhubeka nokukhonza uNkulunkulu ungasekho. Kusho ukuthi waprove ukuthi akamkhonzi uNkulunkulu ngoba izinto unazo. Angazi ukuthi uyayibamba kodwa mntana kaNkulunkulu, ngoba ikhathi ezinjalo ezingafaka umoya ongaxabanisa noNkulunkulu. Ikhathi la khona kunezinto ezikulahlekelayo, ikhathi zokudlula ebuhlungwini, ikhathi zokwehlelwa izinto obungazilindelanga. Kufanele sikusho nje bazalwane ukuthi ukukholwa akusho ukuthi uzohamba smooth. No. Ukukholwa kusho ukuthi nanoma ungahambi smooth kodwa kuyahambeka ngoba ukhona oyindlela. Yabo. So wena unethembo nalo phakathi kwezimo odlula kuzo. Kodwa nje ukuthi uyakholwa awuthenjiswanga nje ukuthi kuzoba nje it's a walk in the park. No. Uma ukholwa uzolingwa, uma ukholwa uzohlaselwa, uma ukholwa uzoshayeka, na ukholwa uzothukwa, na ukholwa uzontshontshela, na ukholwa ungagula, na kuningi nje okungenzeka na ukholwa. Kodwa ngoba uyakholwa kwabamthandayo konke kuyasebenzelana kube okuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. So kusho ukuthi thina into esisiza yileyo ukuthi sine happy ending. So asithuswa izimo. That's why na ubona izimo fanele uzibuke ngamehlo kaNkulunkulu. Yabo? So ufanele understand le building lesikuyo. Le building le esikuyo inale site leli ngapha naleli. So uma umuntu ungamdirector uthi ke wangathi ufuna ukuza la. Uzobona isonto, akazi nokuthi isonto ngoba alibhalwanga, akulabelwanga ngaphandle ukuthi church. Uzobona ibuilding emhlophe, and then ke mawume ngapha awufani nomuntu ome ngapha. Uyayizwa manje? So uma udirect umuntu ovela ngapha ufuna umtshele ngalento azoyibona, kodwa lento ayibona ngapha angeke ayibone ngapha. So wena mangabe umdirector ngale side leli ngapha ungavela uthi uzobona I building engaplasterwanga. Uyayizwa? Ibonda nje likhulu elingaplasterwanga, kodwa mayengashintshi indlela yena avele ngapha akasayiboni lento oyisho, kanti you are still describing the same thing. Angazi ukuthi uyayizwa? So maningi ama side, but uma ngabe mhlawumbe ubumuntu ohlala phezulu, ohlala kuphi phezulu high, this building uyibukela phansi, ubuzomdirector ngokwe roof. Nisasekhona abazalwane. So kuyakusiza ukuthi ubuke izinto ngendlela kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akabheki njengathi. So from God's point of view le ndawo le akayibuki yona iyodwa, uyibuka nazo zonke ezinye izinto eziseduze kwayo. Uyayizwa ke manje? That's why kwabamthandayo konke kuyasebenzelana, konke nalabo makhelwane la abakuhluphayo konke kuyasebenza. Uyayi-understand kodwa lento? Yabo. So but mawuyibuka njengomuntu ohlala kule strato ohlala kuso, wena uyibuka so uyahlupha lo. uNkulunkulu uyibheka from the top ukuthi lezi zinto ohlangana nazo, le isebenza lokhu, le isebenza lokhu, lesigcineni kuzophuma lokhu. So dlula nala udlula khona. Atu David, though I walk through the valley of the shadow, awunkosi kanti noma sihamba nawe, we can go through the valley of the shadow of death. Yes. Ukuhamba noNkulunkulu akusho ukuthi ngeke udlule esigodini samathambo endaweni yabafile, kodwa akusho ukuthi uzofa, kodwa uyangena uzwe ukuthi nanga umoya ukufa. Uthi noma uhamba emlilweni awukukushisa,
Noma ungangena emanzini ngeke ahambe nawe akukhukhula amanzi. Angeke ube naleyo testimony until you go in. Abantu abanama testimonies bazalwane, abantu abanobufakazi, abantu abangenile. So mangaba ungena kandawo thula. Ungafakazi ngoba wena uzofakaza ukuthi ngabaleka. So wena wazi ukuthi kusho ukuthini ukungena emanzini ngoba wena wabona amanzi wahla phansi. Kodwa uthi uPetro angakhona ukufakaza athi ngaphuma emkhumbini mina. Ngoba ngabona uJesu eza ehamba phezulu kwamanzi. Thina sicakekile kulomkhumbi, isiphepho sifuna ukuqeda umkhumbi. Ngambona ngathi hayi inkosi le, ngase ngiyasho ngathi Nkosi uma kunguwe ishongize wathi uJesu woza, uPetro angafakaza athi ngase ngiyaphuma ke. Hawu ngaphinda nganyathela ngesikhathi ngibheka uJesu engezwe kuyahambeka. Uthi manje uPetro, hey ngayimosha nje, mara siyambonga uyafakaza. Ngasuke ngabheka amanzi ngathi hawu ngihambe emanzini vele. Uthi ngesikhathi ngiwabheka ngashona phansi. Still kune testimony ethi hawu kodwa wangikhipha. Nikhona abazalwane. So umuntu ongangenanga emanzini akakwazi ukufakaza ubufakazi bamanzi. So kunezimo ongafanelanga uzibalekele ngoba uzofakaza uthini kusasa. Abantu bafuna ukubona uNkulunkulu wakho lo ohlala umkhonza njalo. uNkulunkulu wakho ohlala umkhonza njalo akabonakali unless there is a crisis. So uyavuma inkinga uthi uNkulunkulu mangabe advertiser. Uza-advertise ngama problems. Ngoba he is a problem solver. So uma ekhona nje namhlanje njobe ekhona nje usimakade ukhona tshela umakhelwane ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu lokhona nathi labazalwane akasumzalwane. Kimuthimi. Yabo. So sinoNkulunkulu phakathi kwethu. Kodwa ungaphuma ungambonanga uma unganankinga. Kuwe nje kube inkonzo enormal. Kodwa na unenkinga uzombona. Ngithi na unenkinga uzombona. Mntana kaNkulunkulu mangabe namhlanje unenkinga uzombona. Ngithi mina namhlanje na unenkinga uNkulunkulu is a problem solver so uzombona. So umuntu onganankinga ngakabone lutho. So ke ubufakazi abakheke ezikhathini eziright. Ubufakazi bakheke ezikhathini ezinzima. Now uma uunderstand leyo nto ke manje uye uthi uma ungene enkingeni ke ungasakhali. Akazi ukuthi uyayizwisisa. Uma ungena enkingeni awenze njani? Awukhali, awucomplain manje. Hawu uNkulunkulu ungishiyelele. Hawu baba kunini? Hayi baba phela ngeke ngisakhona mina. Yabona baba na ungangilungisele lento kuleli viki uzokwenzani? Nisasekhona. Funa uzipicture mntana kaNkulunkulu ngoba kuya count asifani tshela umakhelwane asifani phela thina. Khona abantu uma sikhuluma ngecooking khona abantu abafana namaqanda abapheka isikhashana esincane basheshe bavuthwe. So uNkulunkulu kufaka kukhiphe nje. Ngoba uyazi ukuthi usurvive. Ngeke isikhathi eside ushobe eminyama. Faka kukhiphe. Yabo. Mhlambe futhi akingibeka nje. Ukuhamba kwethu noNkulunkulu siyakhula. Ya ngathi ngcono nangibeka kanjalo siyakhula. So uma usaqala ukuhamba noNkulunkulu uyafana namaqanda. Usheshe uvuthwe. Ya sakuthi nje akukhiphe. Ngamosheki. Kodwa kufana uyavuthwa. Yabo. So abanye abantu bafana nepapa. Yahlala lona nokho kodwa ke aliqedi awu. Papa. So abanye abantu bafana khona laba bafana nomhodu. Umhodu.
utsiba mkhudu. Umuntu uma ezofuna apheka umkhudu uma ayowuthenga khona abantu abalolo hlobo. Into enginotisile baningi abantu bangakabathanda umkhudu la endlini. Baningi majority. Khona laba bathi yabo njengabantwana laba bama 2000 ama born free. Mama, what are you eating? Uthi amathumbu mntanami. Intestine. Yabo. So mambonisa isisu senkomo. Ngathi thawula. Nyama. Amudla lento. But kunabantu abayilolo hlobo. Abawuphekile. Angithi sibaningi esiwuthandayo. Bonke abantu abawuthandayo bangaka abathanda ukupheka. Yabo ni number iyehla. Wabathanda ukupheka. Why? Umsebenzi. Angithi ngoba uma ulanda khona ezinye indawo uthenga khona uthola ukuthi awugezwanga. Yabo. So before you fake ebhodweni ufuna uqale ngokugeza. And now ugeza kunuka indlu yonke. And ayinuki kamnandi. Ngathi ungawugezela ngaphandle. Ya, ngathi ungawufaka ebhavini. Ushuke. Ngoba uyabona so abanye bane style manje ba discover izinto bathi munenhlabathi nami ngizengoma mdladla bathi amunenhlabathi lento le vele ufaka emanzini ufaka itswayi bese uyayiyeka ngathi hayi le sekuyoba intshumayelo. So mase sithi you are the salt of the earth. Sesobuya sibuke sithi itswayi liya ukuwasha umkhodo. Uyabona ke sengiedileke manje. La ngithi uyabona. So uzowasha kuphuma inhlabathi yonke ke mayeqeda ke sekuyanuka kunuka naye lo washayo. Ngoba phela washa ngezandla mayeqeda ke sewashile ke khani ke ufake ebhodweni ke. Bese umlilo athi nje ayikakhulu. Umlilo awuthi nje ibilele phansi lento athela amanzi abemaningi uma eqeda athi ngisaye mall ubheka lamanzi athi hayi maningi ngeke phela saye mall uhlangana naye mall ebhizi lapha ephusha amatroli athi hayi ngiphekile lekhaya hayi wena uphekele umkhodi hawu ngeke usha hayi thatha isikhathi le nto lento iphekwe ekseni idliwe ntambama uyiqala ekseni athi sapha so mawujahile khohlo nisasekhona abazalwane khona lolo hlobo lwabantu. Now uma ngabe ulolo hlobo lwabantu uyayibona iprocess ingakanani before abantu bezokwamukela ngoba mama kwamukela kusho ukuthi usuvuthiwe uyaphakwa manje before bezokwamukela abantu baqala ngokugxeka ngoba ngesikhathi begxeka yilesikhathi usawashwa ukisha udoti manje kuphuma ukunuka yingakho nje akusikhathazi nje thina ugxeko ngoba siya understand ukuthi every level ine preparation yakhona yabo so masigxekwa akusihluphi nje thina ukuthi abantu basigxeka akusihluphi nakancane ngoba siya understand ukuthi namhlanje bayagxeka abalinde nje ibhodo lizobila. Bonke ababathi ayikho lento boba se angiphakele nami yena bawuthola umkhodo ready ne right. So iproblem nansi ke uma ungabe ulolo hlobo lomuntu isilingo sakhona nasi ngesikhathi usanuka uyagxeka mawususebhodweni ungakavuthwa uqala ukunuka kamnandi yayizwa manje kodwa ukakavuthwa uselikhuni kodwa sokunephunga elimnandi. Now ungayi understand lento uzwa abantu bekuncoma hayi man unento
nanto kaNkulunkulu. Bathi besuka bese bethi kuwe, hayi bayakubambezela lapho khona. Aba-understand ukuthi usebhodweni. Uma ungavumela lo okufaka ebhodweni kube nguyena okukhipha ebhodweni, uzoba right, ngoba uyena owaziyo ukuthi uvuthwa nini. Baningi abantu abashayisile empilweni kabuhlungu. Washayisa ngenxa ukuthi ngesikhathi esenuka kamnandi kuvela umuntu ongampheki azomtshela ukuthi uvuthiwe. Uma bemkhipha ebhodweni bamhlafuna, bamthola ukuthi uqinile, into engixakayo abambuyisela ebhodweni bamfaka edustbin. I-reality yalempilo. So kunabantu uThixo kade yakude nabo, kodwa ngoba uvula izindlebe ethu abantu ongasibona aba responsible ukumbheka, bezwe iphunga bathi phuma wena, phuma. Ngiyakunceda njalo mntana kaNkulunkulu. Uyabona nje abasikhuluma ngenkazimulo kaNkulunkulu, sikhuluma ngokuthi uThixo akufake yona. uNkulunkulu inkazimulo ayifake kuwe, kusho ukuthi God will use you. Angazi noma uyayizwisisa. God will use you. So uNkulunkulu uzokusebenzisa. Kodwa uma ngabe unga-understand lento le esikhuluma ngayo, uzothola wena uphuma early ebhodweni. Wena ngoba le process mayiqala laba sebethi unuka kamnandi bebengekho. Abazi uNkulunkulu ubhizi ngani ngawe, kodwa abazi sebezoyiphunga elimnandi bezona usukuma nje mhlambe bakubizile lapha yana kune meeting abazali esikolweni bese bakuzwe usukuma uPaula nje bezokuthi ine weight mabathi besacela ukuthi nje ukusihlephulele nje izwi uthandaze bezoshaya into heavy lapha bathi yabona bese bakubuza ukuthi hey ufunde kuphi, yabo sebazoyiphunga elimnandi, kodwa kusho ukuthi uvuthiwe. Akusho ukuthi uvuthiwe. Manje mawungabalalela, mina ngibabonile abantu bazalwane, and history lemani iziphinda phinda, babonile abantu abaningi beshayeka, beshayeka baphuma la ekhaya la beshayeka, ngoba umuntu uhlangana nabanye abantu, hawu umuntu usoloko kwashumayela yena yedwa. Asiniki thina phela unento wena. Understand ukuthi this is the pot we are cooking. Iproof yokuthi uyavuthwa ibonakala hayi la le ngaphandle ukuthi awuyavuthwa. Bathi uyakubambezela unento. Hayi ke nami ke mayithi umuntu hey mina sengiyahamba, hey uNkulunkulu uthi, ngoba basho njalo kanti unamanga akusuNkulunkulu, abangani bakhe. uNkulunkulu kunento ayibeka enhlizweni yami. Okay. Into ebuhlungu bazalwane, uma bemthola ukuthi akavuthiwe abambuyisele ebhodweni, lahle edustbin. Ubuhlungu balento bulapha. So uNkulunkulu kunento abhizi ngayo la kuwe, kodwa uzothi masuqala unuka kamnandi abantu ababethi yini lento eseniyenza lapha manje, yini bayakuhleka ngithi nawe ha useselapha.
phela ngeke siyikhona thina lento esihambile thina usaselapha wena uyaphikelela angithi and njengamanje awukanuki kamnandi but uzothi usuqala unuka kamnandi bese kuvela abanye hey unuka kamnandi man uyazi uvuthiwe wena wazi ukuthi isilingo siqalile and mangabe uthathwa amazwi lawo uzophuma ebhodweni ungavutwanga bakuhlafune nje bathi man ismell asifani netaste lahle le dustbin so ngibona abantu abaningi kakhulu beshawa into eyodwa nje le ngikhuluma ngayo abaningi angazi noma bakhona abanye abasazolandela yini kodwa sebaningi engibabonile beshayeka ngalento engishoyo umuntu sokunabantu abam-advisayo ukuthi ayikho lento kuze kube nini nangabe ngasibona bakufaka ebhodweni usenkingeni waphuma eli enkulu inkinga uhambo lolu bazalwane bengithi uhambo lolu ngicela ukufunda lamazwi nje bazalwane namhlanje ngiyakholwa ukuthi namhlanje ngeke ngithathe isikhathi eside bazalwane lokho esesikushilo inkosi beyifuna sikusho nakho incwadi yesibili yabaseKorinte chapter 3 2 Corinthians chapter number 3 amazwi lawa thatha amavesi nje abemabili bazalwane uverse number 17 no verse number 18 mase uyitholile uthi amen uthola ke now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But we all with unveiled face behold as in a mirror the glory of the Lord, and are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Inkosi ingumoya. Kepha lapho umoya wenkosi ekhona kukhona inkululeko. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalo mfanekiso ngokuya enkazimulweni njengaloku kumi ngenkosi engumoya. Siyabonga baba izwi lakho leli ubusise enhlizweni yalona loyo egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Now indaba lena emfishane nje bazalwane namhlanje indaba emfishane inde yona kodwa imfishane. Tshela makhelwane inde kodwa imfishane. Right, uthiwa la inkosi ingumoya. Right? So the Lord is the Spirit. The Lord is the Spirit. Ake uthi the Lord is the Spirit. So le nkosi lethi nabazalwane esikhonzayo inkosi uJesu ingumoya. That's why ngesikhathi ezemhlabeni wangena enyameni waphila wazalwa njengomuntu waba umntwana wakhula wafa esebethele wavuka ngosuku lwesithathu. But mase vuka wavuka nenkazimulo. So umzimba wakhe avuka ngawo wangasafana nalo mina nawe esinawo nesasekhona abazalwane. Yingakho kula mzimba ubekade engena kuvaliwe.
so bengasagogodi, so bevela ngene nje. Uyakhetha ufuna ungena ngeroof uyangena, ungena ngobondo uyangena, naye ufuna ukuphuma uyaphuma nje. So ayisekho into emvimbayo because now he is a spirit. Nikhona abazalwane. And uJesu uthi kunilungela ukuba nginishiye ngoba uma nganishiye umoya ongcwele ngeke afike. So uJesu njengamanje usezulwini kodwa futhi uJesu ula ngomoya. That's why umoya ongcwele is the spirit of Christ. Nikhona abazalwane. So kuthiwa ke the Lord is the spirit. So thina asikhonzi a physical king. That's why it's an error ukutholakala umuntu ekhothamela umuntu ophilayo usenyameni. It's an error. I-problem nje ukuthi uguqela abantu. Bengithi i-problem. Yilento eyenza ukuthi uJohane uma elapha esiqhingeni sasePatmos uma kwambulwa kuye i-program yasezulwini umethola lesa sambulo sencwadi kuthiwa uthi ngange kumoya ngoba nansi into yamnceda uthi ngosuku lwenkosi ngange kumoya inkosi ingumoya nami ngangikumoya. Uyayizwa manje? Noma esenyameni esase kulomzimba but he was in the spirit. So if he was not in the spirit ubengeke ambone. Angazi ukuthi uyayizwa na? Ngoba uthi ngezwe izwi emva kwami kodwa ngangikuphi? Ngangikumoya. So uthi ngaphenduka, waphenduka ekumoya. Wambona ekumoya. Umeqeda ukumbona wawa ngamadolo. Ngoba wabona ukuthi the king is here. And uma esewile uJesu kuthiwa wambamba ngesandla wathi ungasabi because uthi I fell down as though dead. Kusho ukuthi lenkazimulo ayibona yakhe yamenza kwangathi ufile. Lento ayibona yaba nkulu kuye ukuthi umzimba wakhe uhlule ukuhandlisha. He physically fell down though he was in the spirit. Nikhona abazalwane. Ngoba abazalwane uma ungakwazi ukuthi ulibambe ulithole ibutton lokuba kumoya umzimba wakho uzoba affected. Angazi ukuthi uyayizwa lento. Umzimba wakho uzothola ama benefits serious. Kodwa uzowathola ngokuthi wena kule ndlela yakho yokukholwa ukwazile ukuthola ibutton lika moya othina ulupressa ube kumoya. Yilento kufanele uyithandazele ukuthi Nkosi ngisize ngibe kumoya. Awutshela umakhelwane ngifuna ukuba kumoya makhe. Ake utshela uJesu ngisize ngibe kumoya Nkosi. Ngoba uma elaphaya esiqingeni sasePatmos physically isimo besibheda. But ngoba bekumuntu kamoya ubuhlungu besimo zange bube yi-issue kuye. Na ubheka izimo kade phakathi kwazo. So uJesu wamhambela kuleyo ndawo kodwa waqala ngokuthi yena abe kumoya. Kusho ukuthi ayekele uku-entertain isimo. Lokuthi uyobheka khona manje angisenamehla angisaboni. Uyayibona nje into umuntu onormal abengayikhalela lento. Awu kodwa Nkosi yami umuntu kanti uyoze siphumelele na kunjani siyophumula na kunini bheka njengamanje amehla waseka akhishiwe. Akanasikhathi sokukhalela amehlo akhe. Ungena kumoya. Mawungena kumoya mntana kaNkulunkulu izinto onganazi azibi issue. Lento yenza ukhale kangaka ukuthi awungeni kumoya. Nikhona abazalwane. So lithi ke leli verse esilifundayo inkosi ingumoya. So uJohane ungena kumoya. Bese lithi ke manje
la kukhona umoya kaNkuluNkulu khona. So where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kukhona inkululeko. Kusho ukuthini lokho bazalwane? Kusho ukuthi uma ngabe ungaba kumoya bese uba sendaweni enomoya kaJehova, umoya kaNkuluNkulu, nawe ukumoya, wena uyakhululeka. Ngoba la kukhona umoya kaNkuluNkulu khona, kukhona ini? Inkululeko. Kusho ukuthi lento namhlanje ongathi wena ikufasile inamandla okukubopha. Why? Because you are not in the Spirit. Ngoba if you can be in the Spirit, then the Spirit of God now lives in you. Angazi ukuthi uyayizwa. Ingani lithi iBhayibheli imizimba yethu lithempeli likabani? Likamoya ongcwele. Kusho ukuthi umoya kaNkuluNkulu ufuna ukwenzani? Ufuna ukuzohlala kuwe. Yini indaba efuna ukuhlala kuwe? Uhlalela ukuthi uthole inkululeko. So lokuthi usaboshiwe kusho ukuthi akakatholi indawo. Namhlanje ngiyakumema ngegama leNkosi. Ngena kumoya. Umvumela ngene naye phakathi kwakho. Ingakathi uJesu hlalani kimi nami ngihlale kini. So ngena naye angene. Ngoba uma ungamvumela ukuthi angene. Yabona manje inkinga ekuphi? Inkinga ila ekutheni, hey singena kanjani? Yayizwa ke la question. Bongakayibuzi kodwa unayo. Unayo. Singena kanjani? Singena kanjani kumoya? Singena ngokukholwa. Ukukholwa ukuqiniseka. Faith is a substance of the things you hope for. So ufanele wena ngokukholwa uthi ngiyangena ngokukholwa ebukhoneni. Ngiyangena ngokukholwa kumoya. Ngalesikhathi usho njalo khona into eyenzakalayo la kuwe. Uthola umzimba wakho ireality yakho, ireality yempilo ayisabi namandla. Kusho ukuthi izimo zingahlala singakashintshi kodwa wena usafani nazo. Ngoba sowukhululiwe. Awusaboshwanga ilento ebopha wonke umuntu. Kulesikhathi esiphila kuso bazalwane kudingeka abantu abazodisplay ubuNkulunkulu. Kodwa abantu abazodisplay ubuNkulunkulu abakwazi ukukhala nabakhalayo. No. Uma uyibambile lemfihlakalo kaNkulunkulu uphile force lo. Kodwa umhlolo kuba ngathi uphila kwelinye izwe. Ngoba izinto zabase force lo uthola ungathi uzizwele kudeni. Angazi ukuthi ukhona umuntu ongangifakazela. Kube ngathi uphila kwelinye izwe na uhlale for bazwa abantu bayakhala uthi wena hayi man. Lezi zinto zenzeka sikhona hayi bazalwane. Owakhile kusithekeni kophezukonke. Ohlele emthunzini kaSomandla. Jehova uyisiphephelo sami nenqaba yami. uNkulunkulu engimethemba. So iatmosphere zethu asifani. Dingako thina sikhuluma lokho esikubonayo ngokukamoya. Uma abantu bethi hey kuyabheda thina sibone kubheda. Thina sibona amathuba. Uthi uNkulunkulu uzobonakala ke nakunje. uNkulunkulu wethu uzokwaziwa ke nakunje. That's why asikho isikhathi engisibongayo ukuphila kuso njengalesi. Ngoba lesikhathi lesi sinama challenges amaningi. Kodwa challenge ne challenge ikhonela ukuthi uNkulunkulu aziwe. Nikhona abazalwane. Kuthiwa la kukhona khona umoya kaNkulunkulu, umoya weNkosi, kukhona inkululeko. Kusho ukuthi uma ungamvumela angene ahlale kuwe, kuningi ozokhululeka kuwo wena.
inkululeko yakho. So inkululeko akusi democracy. Abantu bayithola idemocracy baphinde babophekile kuze kube namhlanje. Democratically free but spiritually in bondage. Futhi ngathi beboshwe kakhulu kaye kunakuqala. Ngoba idemocracy isuke yavulela umnyango wrong. Idemocracy yavulela ukuthi izinkolo zonke abantu bakhonze bevumelekile. And ziningi ezingana uNkulunkulu. Cha ziningi ngempela. Yingakho ngesikhathi ezikolweni safunda kulezi ikhathi before kufika idemocracy kwakwaziyo ukuthi isikolo nesikolo akwenzeki ngabe neassembly. Every morning hayi lokuthi hey Monday and Friday is normal. Ekseni amaklasi awaqale singaqalanga kuphi yassembly. Masifika lapha ya siyahlabelela lapha ya masiqeda lapha ya siyathandaza sisho our Father masiqeda sihamba semaklasini. Bekungathi kuyadlalwa kanti akudlalwa khona imbewu eyayitshalwa eyayenza ukuthi ububi bungabi ngaka namhlanje. Kodwa kuthena sekuvulelwa yonke into kwancipha uNkulunkulu esikolweni. Banjani namhlanje abantwana? Kuthiwa namhlanje bazalwane njengoba abantwana sebethwasa kangaka umoya othwasisa abantwana abathakathi bagubha lapha emagedini weyikolo bafaka imithi yokuthi abantwana uma bengena babanjwe yilo moya. So lo moya ufakwe emagedini. So wena umntana wakho uphuma endlini right ubuye sekayabhodla umangela ukuthi kwenze njani kanti lento uyithola lapha egedini. Yini kube lula angithi uNkulunkulu ukhishiwe. Na ukhipha uNkulunkulu phela kuyongena uSathane ku-obvious. Kodwa la kukhona umoya kaNkulunkulu ikhona inkululeko. Yingakho la khona izikole ziyezavuma ukuthi malifakwe ivangeli kuba nomehluko lapho. La kuno principal ababamba imfihlakalo bathi asizukuya ngedemocracy sifuna ukunceda abantu thina. Sifuna ukusiza abantwana bavumela nje ivangeli lodwa. Bayakhululeka labo bantu. Kodwa la kuthiwa khona hayi yonke inkolo ivumelekile. So akuthandazwa free. Benza lama silent prayer. Sezeni silent prayer. Uvesi bani vele we silent prayer. Kade bayenza nje nakule viki. Ubabonile? Ubabonanga? Bayenzile silent prayer but silent prayer. And silent prayer yakhona yaba less than a minute. Wait a second. Baze bathi next time so ikhulisa ibe minute. Then you expect ukubona uNkulunkulu. La kukhona umoya kaNkulunkulu inkululeko ikhona. That's why bazalwane fanele sikulwela ukuthi uNkulunkulu abe khona kule ndawo. Ngoba nake khona uNkulunkulu wena uyakhululeka wena. Ngithi nangabe uNkulunkulu ekhona kule ndawo wena uyakhululeka wena. Ngithi mangabe uNkulunkulu ekhona kule ndawo wena uyakhululeka. Wena uyakhululeka uma ngabe uNkulunkulu ekhona kule ndawo. Samthandaza sithi Nkosi vula ifastera lasezulwini eliqondene nale ndawo. Ilight yamazulu yehlele nje kule ndawo. Inkazimulo mayingene kule ndawo bese iphumele emphakathini. Nikhona bazalwane. Yehla nje vele emazulwini uThixo nje ngoba angithi kunamafastera le. Ya sesimcela lokho nje uthi Nkosi vula nje ifastera eliqondene nale ndawo. Vule nje lelo fastera ngoba inkazimulo yakho
lokuthiwa igcwele umhlaba mayithelwe igcwele umuntu ongenayo sengisho ongenayo eyingenela nje umuntu eyingenela nje uma engena nje engena engakhonzwa asangena nje ezwe ngathi khona into emshiyeni akengena ngoba khona izinto bazalwane wena ucabanga ukuthi unormal awukho normal uthwele uyasindwa you will only realize ukuthi bowuthwele mhla uthula umthwalo ziningi kabi izinto empilweni yakhe ezingekho normal kodwa ngoba uzijwayele wena ucabanga ukuthi kunormal kunabantu abacabanga ukuthi wonke umuntu uphila lempilo abayiphilayo kanti cha there is a better life than the life you live ikhona into engcono kunalento oyiphila wena manje iproblem ukuthi awukafiki ekuphumuleni ekukhululekeni and inkululeko yasezulwini ifikile bengithi inkululeko yasezulwini ifikile that's why akekho umuntu okufanele afike endaweni enoNkulunkulu aphume efana no ngiyala ngegama lenkosi uJesu ngiyala ngegama lenkosi la khona umoya kaNkulunkulu kukhona inkululeko wena umoya kaNkulunkulu uma ngabe ukhona kule ndawo ikhona inkululeko kule ndawo and futhi ake ngikusho ke bazalwane umoya kaNkulunkulu ukhona kule ndawo ukhona that is why inkululeko ikhona kule ndawo sekunguwe nje ongakhetha ukuthi ungakhululeki kodwa yona ikhona izwa ke uverse 18 sigcine ngoverse 18 kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalo mfanekiso ngokuya enkazimulweni njengalokho kumi ngenkosi engumoya kusho ukuthi bazalwane inkazimulo kaNkulunkulu ithi ifikile kodwa umuntu abe emboziwe angayiboni isikhona kodwa uma ngabe wamkela uJesu iveil iyasuka that's why umuntu owamkela uJesu uyezwa hayi izwi lenkosi sengilizwa ngenye indlela yazi ola lonke bengicabanga ukuthi iBhayibheli liyabhora hey man Bible is very interesting kusho ukuthi isusiwe ola lonke bengithi mina ukukhonza uNkulunkulu kuyabhora sengiya enjoy manje ukukhonza uNkulunkulu iveil isusiwe manje mayisusiwe iveil bazalwane sekubiza umuntu ke manje abuke angithi iveil beyivala ubuso benhliziyo umuntu akabona izinto zikamoya manje mayisimbuliwe isusiwe iveil sekufanele asebenzise amehlo kamoya ukuthi enze njani abuke ene ubuka ini bazalwane inkazimulo nikhona na ngoba angithi ikhona bengithi ikhona inkazimulo uyayibuka ene lithi izwi lenkosi bazalwane sibuka inkazimulo kungathi isesibukweni izwi lenkosi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liyisibuko yingakho sine proof yokuthi the spirit of the Lord is in this place why because we are beholding the glory of the Lord in his word angeke bazalwane sifake ifocus engaka ekutheni sihlole izwi lenkosi bese inkosi ingabibikho inkazimulo yenkosi ingabikhona cha angeke kwenzeke moya wenkosi ukhona kule ndawo that's why ifuna sibalekele inganekwane uthi uyenkonzweni ufika uthola psychology kanti psychology ama psychologist ama psychologists alama office wabo you can make an appointment during the week uyombona
Mawuze enkonzweni awuzelanga psychologist, uze enkazimulweni. Ngoba inkazimulo ikwazi ukwenza izinto ezihlula psychology. Nawuzela awuzanga endaweni la khona uzothola ukuxake kokudlula lokho sokuxakekile. Kodwa uze enkazimulweni. Nikhona abazalwane. Akufanelanga uthole ingane kwani. Fanele sikubukisa inkazimulo. So njoba sifunda nje sibuka yona. Enelithi iBhayibheli nasiyibuka. Lento oyibukayo kushintsha wena. Angazi uyayizwa lento mntana kaNkulunkulu. Lento oyibuka angithi sibuka izwi. So izwi lenkosi liyini? Inkazimulo. Inkazimulo kaNkulunkulu ifihlwe ezwini lakhe. That is why now ufunda iBhayibheli uthola iBhayibheli nje na uyazi alibhalwanga namhlanje. Angithi yonke into esiyifundayo la into eyenzeka. Angithi but because it is a word of God. Ithi incwadi yamaHebheru Jesus Christ who is the Lord. Angithi is the same. Nini yesterday, nini futhi today and forever. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi uma siyezwini lenkosi liyasisiza ngoba siba nendawo la sibuka khona. Njoba lithi he is the same yesterday, today. Angithi thina siphila ku today. Angithi bazalwane. So kuthiwa uma nilizwa izwi lakhe nini today. Angithi bazalwane. Ngoba phela thina siphila nini namhlanje. So namhlanje uma silizwa izwi lakhe senze njani? Singazenzi likhuni ini izinhliziyo zethu. Why lisho njalo? Lisho because uma uqinisa inhliziyo yakho namhlanje, you are missing the glory that was supposed to help you today. And lenkazimulo ebekufanele kusize namhlanje, eya namhlanje ngoba ikhona namhlanje siyibona ngereference yayizolo. Kushukuthi uma sibuka ngoba Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Kushukuthi uma sifunda izwi lenkosi sibuka inkazimulo yakhe yayizolo. So akekho umuntu one excuse la. Lokathi mina ngazi ukuthi uNkulunkulu uzombona kuphi kanjani. Cha, angithi inkazimulo yakhe yayizolo isezwini. So sibuka inkazimulo yakhe yanini yayizolo. Ngoba inkazimulo yakhe yayizolo iyafana neyanamhlanje. Ngithi iyafana neyanamhlanje. Bazalwane, inkazimulo kaNkulunkulu yanini yayizolo iyafana yanini neyanamhlanje. Kusho ukuthi uma ungakwazi ukudiscover ukuthi wenzeni izolo, lento ayenza izolo namhlanje ungayibamba. Ngoba he is the same. Awukwazi ukuza kuye uthi na ufika namhlanje ngoba siphila namhlanje phela. Asiphili izolo thina. Asikwazi ukuza kuye namhlanje sithi masithi sicela usizo abe sethi ish you are too late. Angisazenzi lezo zinto. Ngangizenza. Uyabaza abantu mabese besho njalo. Hayi ngangiyenza lento la angisazenzi. Yase upgrade uJesu bazalwane. The fullness of God is in him. Ukugcwala konke kobuNkulunkulu bukuye, and he came to this world and lived his life and manifested the glory of the Father phakathi kwabantu physically. Kusho ukuthi uJesu ngesikhathi ephila emhlabeni lo esikuwo nathi namhlanje wayephila ebekaba umuntu obengangena enkonzweni naye attend. Bekangaba umuntu naye ame ashumayela njengoba kuba kushumayela uJesu. And izinto ayezenza uJesu izolo sezenza namhlanje. Noma esezulwini into emnandi ukuthi sinomoya ongcwele. Umoya ongcwele usiconnecta noJesu ngoba uyiphethe yonke lenkazimulo.
kodwa indlela yokuyibona ukuthi siyobuka izwi. So uma ufunda izwi uunderstand lento, awufundi incwadi yehistory usuke ubuka inkazimulo. Kusho ukuthi ufana nomuntu ohamba ngemoto bese mayibuka esibukweni izibuko zemoto zonke sikubukisa emuva. Nikhona abazalwane? Asikho isibuko ekufanele sibuke wena. Isibuko kufanele sibuke emuva. Kodwa umhlolo walento ukuthi kwelika moya izinga, when you look into the mirror mawubheke esibukweni, leli zolo olubukayo ubona uNkulunkulu, ubona uJesu izolo. And njengoba umbona uJesu izolo, umangaza ukuthi namhlanje unjalo. Kusho ukuthi yonke into ongayidiscover ezwini lakhe ukuthi wake wayenza noma wayeyiyo, uyiyo namhlanje. Then uma ngabe uyiyo kusho ukuthi sekusele nje inhliziyo yakho. Between wena no miracle is your heart. The distance between wena nomhlolo wakho inhliziyo yakho. Ukuthi isimo siyashintsha noma sishintshe. Kuthiwa masiyibuka inkazimulo le esibuka ngoba sibuka esibukweni and masibuka sibona yena, kodwa lento esiyibona ngaye ishintsha thina. So isebenza different. Isikhathi esiningi bazalwane thina siyasibuka izibuko. Bangaka basibukile namhlanje before zenkonzweni? Khona uthi sonke. Nami ke ngiyavuma ngisibukile. Angithi and mangibuka isibuko namhlanje bengibuka mina. Iproblem ngaleso sibuko leso ukuthi njoba ngizibuka akuna miracle enzakalayo. Isibuko engizibuka kuso singenza ngiphuphe ngami kakhulu. That's why isilingo esikhulisa namhlanje isilingo sama selfie. Akwazi ubona nabantu abadala bese futhi lama phone lawa bathini Photoshop ne asho njalo. Bese athi sezishuthila zibuke bese aphinda athathe le phone yakhe azenze abe into angasiyo. Uma umbuka physically umdala, isithombe sishuthe izolo bekufuna simkhiphe nje. So ubona ngathi hayi ngathi is 10 years ago kanti ile phone is so deceiving. Khona abantu babayenza inkonzo rama event ba advertise ama event, umuntu makaziveza lapha asiveze emuhle lo. Wena mawuya lapho ulinda ukubona lo muntu. Mawufika uyabuza ukuthi umama wakhe na lo. Umama ka lo osesithombeni bathi hayi uye lo uthi awasebamdala kangaka. Hayi yilesi sibuko. Wena ubona ukuthi kwenzakalani la. USathane ufuna ukuthi wena uzame ukuba nephupho lento engekho. Esikhundleni sokuthi uphupha into ekhona ezokwenzeka. So ngesikhathi ubhizi nama selfie ukhohlwa ukubuka inkazimulo. Wena ngoba abantu abanaka kakhulu ama selfie baphusha yourself. It's all about them. Bas advertise bona. And ulwela ukuthi abantu bamncome ukuthi wazi wamhle. Kodwa lento abayisho bayisho esithombeni.
evela physical akasiyo lonto. Kodwa kuthiwa masibuka lenkazimulo kushintsha thina. Yemntana kaNkulunkulu ivangeli liyagezana. Ngithi ivangeli liyagezana. Yemntana kaNkulunkulu ivangeli liyagezana. Into ezokwenza likugeza ukuyibuka inkazimulo. Ngesikhathi uyibuka ingena kuwe. Kusho ukuthi yonke into oyibona ezwini lenkosi ifike imanifeste kuwe. Wena ube living testimony yalento oyibonile. So abantu mabengamazi uNkulunkulu sebebuka wena bathi mudima utengi. Abambonanga kodwa babuka wena ngoba wena ubuka yona. Angazi ukuthi nikhona kodwa abazalwane. Akufanelanga uyihluphe ngokuzibuka. Zihluphe ngokubuka yona. Ukuze abakubukayo bangaboni wena babone yena kuwe. Athi uPaul akuseyimi ophilayo. Kodwa uKristu uphila kimi. Angeke kukuncede kulesikhathi ukuthi kuphile wena kuwe. Ngoba izimo maziza zithola wena kuwe. Fanele izimo mina ifika zithole yena. Kuwe. Ukuphila ngokukholwa. So lento izokusiza ukuthi ube umzalwane wezwi lenkosi. So njalo mawubuka izwi lenkosi ulifunda usuke ubuka inkazimulo. Noma uyibuka ishintsha wena. The more uyibuka ushelithi you are being transformed into the same image. Bese lithi from glory to glory. Kusho ukuthi ayifiki la iphelela khona. Umuntu okubone namhlanje angacabanga ukuthi kusasa usesenjalo. Ngoba lokho yiko namhlanje izolo bewungasinjalo. Impilo yakho should be progressive mntana kaNkulunkulu. And hayi iprogress yemshikashika yomjuluko wakho. Iprogress yenkazimulo kaNkulunkulu. Kube uyena osebenza izinto kuwe. Uyazi uJoseph kuthiwa he was a successful slave. Wakwayizwa nje into enjalo. Kuthiwa this guy was so prosperous, successful, but he was a slave. Abantu ba define success ngezinto. Kodwa uJoseph was successful because yonke into abeyenza beyiphumelela. Yilento yamenza ukuthi abe so unique. Elokho isigqila but unique. Lenkazimulo ayenayo kwaPotiphar. Ayifananga nenkazimulo ayenayo kubo ekhaya. Kodwa lenkazimulo yakubo ekhaya yamenza wazondwa abafowabo. Kanti bam-asharela to another level of inkazimulo. Kwathi umethengiswa efaka kwaPotiphar wafika nenkazimulo engafani naleya. Eyenza ukuthi uma ngabe efika kwaPotiphar ukuze kuhlabe kumama umkaPotiphar. So it was a different glory. Wala wayivikela. Wathi seyivikelele waboshwa uma engena ejele wangena nenye level yenkazimulo engafani naleya. Ngoba bazalwane sihamba from glory to glory. From glory to glory. So every situation ongena kuyo kunenkazimulo yakhona. That's why uPotiphar wayengayihluphe ngalutho uJoseph ekhona. But eseboshiwe kuthiwa umgcini weyibosho wayengayihluphi ngalutho uJoseph eseboshiwe. Uyabona ukuthi ungene ngenkazimulo. Bese kuthiwa futhi lapho wahlangana nabaphuphayo. Wabachazela amaphupho because it's a different glory. Into kaNkulunkulu injalo bazalwane. For every situation, for every season kunenkazimulo yakhona. So nayi inkazimulo yalonyaka lo esikuwo. Uma abantu bekhala ngapha nangapha asikwazi ukukhala nabo. Yini indaba kunenkazimulo ka2026 mntana kaNkulunkulu. Engeke ifane naka2025. Why? Because some challenges ka2025 awafani naka2026. So abantu ababuka inkazimulo they are always ready for any situation. Ngoba inkazimulo iyabaguqula. Njalo iyabaguqula. So uNkulunkulu uyazi ukuthi uzodlulaphi. That's why kuyamangaza abazalwane ukuthi uthina uthi ufunda iBhayibheli uNkulunkulu kube nezinto akuholela ukuthi uyifunde. Umuzwe nje ukuthi ngathi kule season ungiholela ukuthi ngifunde ngapha. Kanti ufuna ukukuloada ngenkazimulo. Ehamba naleyo nto ngoba isikhathi okuso sifuna lonto. Ngeke uyithola ungayibukanga. Ngithi ngeke uyithola ungayibukanga.
udinga usize mntana kaNkulunkulu. Mawugula uye ka doctor. Udoctor ufika kucheke sekunikeze i-report yakhe. Yabona? So abanye bababhalele phansi ambonise ukuthi hey phethwe ukuthi wena. Futhi ke makunzima ke akutshela ukuthi hey lento ekuphethe ayilapheki. Yabona ke? So nje sokunikeza amaphilisi ukuthi uncenge ngawo. Ayilapheki lento. Awumunye abamtshela ukuthi njobe uyibona nje bonke abantu baphethe lento le baba na 3 months to live. Yabo baqalela manje kodwa bakhuluma ireality yabo. Yazi sekufuna wenzeni manje? Uye enkazimulweni. Ngoba na ufika enkazimulweni ulandelela zonke indawo la uNkulunkulu apholisa khona abantu. Ubayeke laba bafa bangcwatshwa. Ngoba iBhayibheli linabo abafa bangcwatshwa. Ubheke laba baphola. Ubheke nalaba bavuswa. Uma ubuka, the more ubuka inkazimulo, the more uyibuka ngokuya ngokwezifo. Ubona inkazimulo kaNkulunkulu isukumisa ishosha. Ubona inkazimulo kaNkulunkulu ivula amehlo empumputhe. Ubona inkazimulo kaNkulunkulu ilula izandla ishwabene. Ubona inkazimulo kaNkulunkulu isusa ukhoko. Iyangena inkolo kuwe and you are being transformed into the same image. Bese isifo sesiyahluleka ukuhlala. Sihlulwa yini? Kungena inkazimulo. Ngoba the more kuthiwa uyagula wena is the more ubheka uNkulunkulu ephilisa. Likhona bazalwane. Uyekela ama statistics. Kuthi hey phela kuthiwa yazi vele bathi kule nyanga le sekufe bangaka. Iyo lento. Leso sikhathi usaba nokulala. Nawuthi uvala amehlo uzwa ngathi ukufa sekuyakokoda. Zokulanda. Dana kaNkulunkulu buka inkazimulo. So masibuka izwi lenkosi we are very intentional. Asifuni istory. Sifuna inkazimulo. So na ugula buka inkazimulo. Ngoba iBhayibheli linenkazimulo eyavela kwabagulayo. Ngama Fridays past 2 lama Fridays ay2 esibuya ku sikhulume ngezimanga zencwadi kaJohane ezo6. uJohane uyeyedwa okhuluma ngazo. Bonke abanye abazisho 6 only 6. And phakathi kwazo uqala ngesimanga somshado waseKhana. Kuthiwa uJesu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Bese lithi uJesu wayemenyiwe umshadweni waseKhana. uMaria wayekhona kodwa uJesu wayemenyiwe. Ngoba uJesu bakithi akangena ungamenywanga. Mawungameme ezintweni zakho angeke angene. Kuthiwa bammeme babengazi ukuthi bazoba nenkinga. Kuthena sebaphelelwa iwayini uMaria ngokumazi uJesu. Ngoba uMaria umamakhe. Ngokumazi uJesu wavele washesha waya kuye wathi abasenale wayini. Uthi uJesu mama ungena ngani kokwami isikhathi sami sikafiki. Ngibonga lawo magama ukuthi isikhathi akashongo ukuthi angifuni uthi my time. Ngoba uma singakafiki kusho ukuthi sizofika. Dana kaNkulunkulu isikhathi sizofika. Uma ngabe it's not today but definitely the time will come. The time will come. The time will come. Lithi iBhayibheli masifika isikhathi uJesu wakhuluma nezisebenzi wathi gcwalisani le mbiza ngamanzi. Bayigcwalisa ngoba qeda ukugcwalisa bathi ikhani bakha. Same time akuzange ngilinde. Mabakha bayisa ku master of ceremony mayifika lapha bathesta wathi wow. Akithi wow. Yabo so uzwa le wine uthi wow. Wine limnandi kangaka. Uhamba uya kumkhwenyana ufika uthi wow. Yazi wena ufana nabanye abantu. Abanye abantu mabeshada umshado mawusaqala bakhipha ubest. Yothi ke lokuyake uyabona lento ama first table, second table, third table. So abantu bama third table abasatholi ezinye izinto. So bayahwayelwa nje. So uzama ukuba ku first table. Angithi uyabona. So ke manje uthi wena awufani nabanye. We have kept the best for last. Yabo abantu abazama wine bazokutshela abantu abazama wine ukuthi the best wine is not the fresh one. Akufani nobisi nezinye izinto ama cold drink
mawuyothenga ubheka idate ikhandwe nini i-expire nini ngoba ufuna ukuthatha into esezo expire angithi zo into eziningi zinjalo but ama-wine is different mawuya kuma-wine the best wine is the old one so kusho ukuthi mawuya kuma-wine ufuna ubest uyafika lapho ubuke lelanini leli khandwe izolo leli hayi angifuni leli lanini bathi last week leli bathi last month okay funa into enye ingconyanyana but le i2 years le ngibuza kahle ayikho enye but nokhona 10 years but ngifuna u10 uyayizwa ke manje ufuna u10 why uyazi ukuthi old wine is the best one angikuthume etshwaleni athi mawuphuma la seyophuza sibuka inkazimulo nikhona abazalwane sibuka inkazimulo so uJesu kusho ukuthi ngomzuzu in a second wenza iwine abathena abalitaste abathola ukuthi ingathi lidala ngathi la khandwa ngathi la 20 years likhona kanti liqedwe ukukhandwa manje kusho ukuthini lokho kusho ukuthi imvelo yamlalela imvelo iyenza njani uma ngabe imvelo yamlalela uma imvelo yamlalela kusho ukuthi imvelo yamlalela namanje kusho ukuthi namanje kunezinto angazenza ngokusheshsha noma kuzwakala kuthiwa kuyalindwa wena uThixo nawungayibona lenkazimulo ngoba lithi iBhayibheli verse number 11 kuthiwa that was the first sign Jesus did Cana of Galilee basically manifesting his glory yayezwa ukuthi kuphi he was uJesu ufuna ukumanifest abazalwane ufuna ukumanifest uJesu ufuna ukuyiveza lento abantu bayibona umuntu wokuqala okufanele ayibone uwe ingani wena sewazana naye ingani umamkelile uJesu phela ukumamkela kusho ukuthi umemile empilweni yakho so you are the first candidate to see his glory ngegama lenkosi uJesu imvelo yenza njani bazalwane imvelo yenza njani imvelo yenza njani bazalwane kusho ukuthi yonke into eyimvelo eaffectayo ayina chance ngegama lenkosi uJesu bengithi yonke into eyimvelo eaffecta wena ayina chance ngegama lika Jesu yonke into eyimvelo ayina chance ngoba ithintana nawe ifanele comply kodwa uma ungayibuki inkazimulo ayivuki lento ukuthi it can happen to me ayivuki lento ukuthi uNkulunkulu angasivala isikhala ayivuki lento ukuthi uNkulunkulu angayenza indlela noma kunje ngoba ngithi awuyibuki inkazimulo kuthi uJesu wafika ngaselwandle laseTiberias mayifika kanti uPetro ubethe uJesu mayesevukile ese bangasahlali nabo uPetro uvuke ekseni uthi bafowethu ontambama kuthiwe ngathi badobe ebusuku uthi uPetro I'm going fishing sawudoba batha abafowabo sihamba nawo bahamba badoba ebusuku bonke bangabambe lutho the whole night bashika ngicela ukukhuluma nomuntu omshika nabo ukhathele manje dala ushika lalela sibuka inkazimulo yonke imishika yakho uJesu akaqali bazalwane ukuhambela abantu abashikashikile yena lo Petro wakwafika uJesu waboleka umkhumbi wakhe kanti uqeda ukushikashikeka wathi ngene ejuleni uhlisa amanetha anibambe wabamba inhlanzi eziningi emini ngesikhathi esirong bazalwane inkazimulo kaNkulunkulu ithi noma itiming wrong it can be right noma itiming ingavumi ilogic ingasebenzi but God can make a miracle khona lapho nje phela ngeke kube umhlolo kanti wonke umuntu angakwenza so kuthiwa bakhipha inhlanzi eziningi amanet afuna ukudabuka so uyabuya kuJesu manje usevukileke so uvukile so kuthiwa badoba kwaze kwasaba bambe lutho uma beqeda kuthiwa ke wavela uJesu abamboni nokuthi uwe abamboni nokuthi uwe asiyilungise lento ungayihluphi kakhulu ukuthi uJesu unjani izokuhlupha lokuyikhathaza ukuthi unani neno lezinde zimhlophe zimnyama
unjani mude kangakanani, phuma lapho ngoba lokho akubalekile. Phela abazalwane, uma ngabe bekubalekile, yini lento yenza ukuthi athi ngixakwe lapha abafundi uhamba ba Emmaus bawu2 bayaxoxa balimele. Awunkosi yami, kodwa inkosi yethu athi efile aphinda tshontsho, yayizwa nje buhlungu, bese uJesu yabajoyina. Yini into eyenza bangamboni kanti kade benaye Friday? Yini lento eyenza bangamboni? Kusho ukuthi ukumazi physically akubalekile. Ngithi ukumazi physically ngoba uziveza ngendlela athanda ngayo. That's why uma ungazwa bonke abantu abathi babona uJesu banokukhuluma izinto ezingafani, wena ungacabanga ukuthi banamanga. Baqinisile, uyakhetha ukuthi uyiveza kanjani. Into ebalekile, buka inkazimulo, buka izinto azenzile. Uthi uJesu naningakholwa izwi lami, kholwani imanga. So if you can't believe the word, believe the miracles. If uhlulwe lento ezimbili, your life is hopeless. Uzokusiza kanjani uJesu wena lokuthi ngifuna ukubona Nkosi yami umntana kaMaria isithombe ini? Akusilo umlungu lo obambekayo labantu bambeka isithombe somlungu labathi uJesu. Akusuka uJesu lo. That's why akwenzeki lutho empilweni zabo ngoba banesithixo esinye manje. So akubalekile ukutshela umakhelwane, akubalekile ukuthi unjani. Okubalekile ukuthi utheni, okubalekile ukuthi wenzeni. Na ungabamba izinto ezimbili ukuthi utheni futhi wenzeni. iBhayibheli bazalwane, incwadi kaLuke chapter 5 kuthiwa uJesu wayethi uma abantu beza kuye uJesu beze bezozwa izwi bese bayaphiliswa. Uyayizwa ngithi? So abantu bebeza basuka kutheni abazela ngizophila, bazozwa kuqala bese bayaphiliswa. Ngoba uma ungezwa ngesikhathi uzwa, uya-aligna, uyazipositiona to receive. Ngoba ukuzwa uletha ukukholwa. So uma ungazwanga lutho awukholwa ilutho. Eyithola mos. So kuthi uJesu wavela ke ebafana nina into yokudla lapho balapha emanzini sebawasha amanetha, ba disappointed bese baphendula, lutho asinalutho Nkosi. Abamazi nalomuntu abakhuluma naye bese athi hlisa amanetha ngapha ka right, faka ngapha ka right. Bahlisa amanetha nga right, kuthiwa mabahlisa kusemini bahlisa amanetha ka right, kuthiwa kwangena inhlanzi ezinkulu zavela zagcwala, zagcwala. Mabathi bathola ukuthi inetha ayisakhona ukuthi bayithwale bayilethe emkhumbini. Kuthi uPetro wathi, Inkosi le, wagijima shona khona washiya umkhumbi. Abanye abafundi beza nomkhumbi sebahudula inhlanzi. Into engixakayo bazalwane, kuthiwa mabafika ngaphandle lapha bathola uJesu basomlilo uyabraya. iBhayibheli tshela umakhelwane, iBhayibheli ke leyo. Uthi ninayo yini into yokudla? Bathi asinayo. Uthi yana ngapha ka right, baya ka right badon. So as if naye desperate for food. But while beza naleza bamthola uyabraya uJesu, braya inhlanzi. Ukuthi Jesu zithathephi kwazi wena. Kuthiwa ubeka inhlanzi la emlilweni nesinkwa la. So imenu iphelele. Bread and fish without fishing. So there is fish without fishing. There is fish without fishing. There is fish without fishing bazalwane. Kushukuthi wafuna ukubabonisa ukuthi mina nangithanda ngingadobanga ngiyayidla fish. Uma ungayibona inkazimulo kaNkuluNkulu, you will see a supernatural provision ngegama lenkosi uJesu. Ukuthi noma kuthiwa awutholanga umsebenzi kodwa awuhlupheki. Isikhathi senkazimulo phela leso. Ukuthi amakhampani awafuni ukuqasha, akunandaba ke, abafuna ukuqasha kodwa awuhlupheki.
into exaka nje ukuthi awuhlupheki ngoba amakhabethe wakhe ahlala nokudla nawe uyamangala uthi kodwa Nkosi yami uyazi le mpuphu phela seyina 3 months uthi uyayithatha uyayisefa uthi mhlawumbe inezibungu uthola ukuthi ayinazo fresh ibanjwe inkazimulo kaNkulunkulu ayipheli uloku yakha kodwa kupheli uloku yakha kodwa kupheli yini le inkazimulo bazalwane eyaqala yavela ku-Old Testament okuthiwa uEliya waye endlini komfelokazi uEliya wathola umama eseyopheka kokugcina so mayefika uthi ngicela ungiphuzise umama makasathi yomkhela amanzi uthi ngicela ungiphathele nje ne-one slide athi lo mama kuphila kaJehova njengoba ngibona nje ngibambe inkuni ngithi shanje impuphu yokugcina namhlanje sidle sife phelile athi lalela ke anidli nife nesazodla phinde nidle until this season pass only do this one thing hamba kuloko kukhona ukhipha okuncane kukho akhiphi konke ngoba lapha ebhakedeni uNkulunkulu uzokwandisa into ekhona you must refuse ibhakede lakho libe empty uNkulunkulu wenza umhlolo phakathi kwento ekhona nikhona abazalwane ene lento ifuna iqale la ulimini lwakho ngoba abanye abantu ukungabikho kwezinto kutshalwa yibo anginamali usho une 5 rand and 5 rand imali kanti noma ngabe beyingekho esikhwameni ungamane uthi hayi angikayiphathi yazi ayikuthi anginayo uthi nje angiyiphathanga kusho ukuthi uvula umnyango uthi ngizoyiphatha funda ukukhuluma kunemihlolo exoshwa uwe ngoba ukhala njalo yini nje njengoba nginguLazaro nje ngiyini sawube uLazaro manini manje wena ushintshe nini wena waLazaro awuboni ngani ukuthi uvimba umhlolo ngoba lenkazimulo nasiyibuka ukuthi uJesu bamthola uyabraya kodwa akadobanga kuthiwa masiyibuka kusho ukuthi yenzeka nakithi mntana kaNkulunkulu there is supernatural provision in the glory of the Lord yingako uPetro unesikweletu isikweletu sakhe ukweletu tax bese lithi iBhayibheli watshela uJesu Nkosi nesikweletu uthi uJesu lalela hamba lapha elwandle uyodoba ungathatha eziningi uthatha keep 1 ungabuyi nenhlanzi ivula umlomo leyo nhlanzi iphethe imali ezokubhatalela lesikweletu nami ungikhokhele uyazi ngiyayithanda le ndawana ethi nami ungikhokhele ngoba kusho ukuthi uJesu uya understand na useyigweletini ngoba nayo ke waba naso ayikho into ongangenanga kuyo yena so uthi ngikhoke uPetro mayefika elwandle ufike uyadoba inhlanzi yokuqala ibamba makathi uyayikhamisisa ithola imali lalela akubalulekile ukuthi inhlanzi ithathe imali okubalulekile ukuthi inhlanzi iphethe imali yekela ukuthi inhlanzi uyithathe ayifuni wena leyo ngoba nenhlanzi uyibona nje naye ayazi ukuthi imali ithathe okusalayo iphethe yona there is supernatural provision bazalwa ngizama ukusho lokho ngegama lenkosi uJesu ukuthi uNkulunkulu akathuswa ukuthi imisebenzi iphelile akathuswa ukuthi izinto seziyadura akathuswa ukuthi ugesi ukhuphukile uNkulunkulu akathuswa ukuthi izinto seziyashoda there is supernatural provision egameni lenkosi manje masiyibuka kuthiwa masiyibuka kushintsha thina kusho ukuthi masiyibuka yas-affecta nikhona bazalwane masiyibuka we become what we see kuthiwa uJesu wafika umuntu owayekade egulelwa ingane indodana yakhe igule ekhaya wafika kuJesu wathi Nkosi cela uphuthume umntanami indodana yagula ekhaya ngicela ukuthi uphuthuma Nkosi umntanami akazafa uJesu wathi hamba ekhaya umntanakho uzophila wangaya uJesu hamba ekhaya yakholwa le ndoda yasuka yabuyela ekhaya and kukude ekhaya ngoba kuthiwa yafika ekhaya ngakusasa kusho ukuthi yasuka ngayizolo ekhaya ibona ukugula komntwana
yezwa ukuthi uJesu ukhona, ingakhona ukuwalk ifike kusasa. So mayifika kusasa kuJesu isifika namhlanje, isuka izolo ifika namhlanje. Nkosi ngiyacela uphuthume ekhaya, umntanami uyagula lapha. uJesu ngiyambona ekwazini kwakhe, uyabona ukuthi vele uzofa lo mntana. Bese uJesu athi no, ukuthi ngiye kuzodelay, angikhulumi. Ukuthi ngiye kuzodelay angikhulumi, angivele ngikhulume. Wathi hamba buyele ekhaya, jika hamba ekhaya, umntana kuzophila. Kuthiwa le ndoda yakholwa. And then mayifike ekhaya, that mayivela nje bayibona abasekhaya baphuthuma beza kwe bamhlangabeza bathi hayi, sithi sizokutshela phela upholile lo mfana, upholile. Uright. Athi lo baba uphole nini? Bathi kuye uphole ngo-1 izolo. Bese athi lo baba yiso lesikhathi ebekade ngikhuluma noJesu, bekungu-1 izolo. Bazalwane, ngegama lenkosi uJesu, kunezinto uJesu azenza ngezwi, akafiki nokufika, uyakhuluma kuphela. Uma ekhulumile kuyenzeka. Ngithi uma ekhulumile kuyenzeka. Waphola lo mfana. Kule ndoda le egulelwa inceke yayo nayo iCenturion, kuthiwa yafika yathumela isebenzi zayo. Ngicelele uJesu. Ngiyayithanda ngale ndlela le ekuthiwa yathumela, ngoba inendlela eyibeka ngayo. Ithi wathumela wathi ngicela ningicelele enkosini uJesu ukuthi ngiyagulelwa inceke yami le ngiyithandayo la ekhaya, kodwa nimtshele ukuthi ngizibone ngingafanele ukuza kuye, naye angimbone fanele ukwehlupha ezekini. Ngicelele nje ukuthi asho izwi phela, nakangasho izwi mfana wami uzophila. Ngizibone ngingafanele. Yazi ukuthi abanye abantu baluza imhlolo yabo bayiluza kanjani? Bane entitlement. Abawubona umusa abazalwane. Yonke into uNkulunkulu asenzelana umusa. That's why ufuna ube nezikhathi zokubonga. Ube nezikhathi zokubonga. Dana kaNkulunkulu iba nezikhathi zokubonga. Umbonge nangento encane, ibukaze encane uthi baba ngiyabonga nalokhu ngiyakubonga ngoba konke kuumusa. Kuthiwa uJesu wahamba wafika eJerusalem, wathola ichibi. Ichibini lapha eBethesda kuthiwa kwakulela umuntu lapha ngoba kwakunabantu abaningi. Ichibi lakhona linempheme u5, ama entrance awu5. Kuthiwa abantu balinda ingelosi ifika ngeyikhathi ezithile ezingaziwa, inyakazise lapha. Ongena kuqala uyaphola. Kuthiwa le ndoda seyihleli for 38 years ihleli lapha. Njalo mathi yangena khona uyi-overtake. Njalo mathi yangena bayi-overtake. Njalo mathi yangena bayi-overtake. Kuthi uJesu wafika lelo langa, wabayekela bonke, waqonda kulokudala bem-overtake. Ngithi waqonda kulo okudala bem-overtake. Bengithi waqonda kulo okudala bem-overtake. Bonke aba-overtakiwe. Kubuhlungu ukudlulwa abazalwane. Wena bakuhleke bathi ikusiza ngani lenkolo yakho? Ikusiza ngani ngoba phela wena solo kwasindiswa nje unje. Futhi worse, bengazi ukuthi God is dealing with you. Ukudlulisa ehlane ngoba udila necharacter. Bayakuhleka bacabanga ukuthi inkolo ayisebenzi kanti iyasebenza lento. Kubuhlungu ukudlulwa. Sindiswe wena, sindiswa abantu emva kwakho, ubone kwenzeka izinto empilweni yabo. Uyibuza ukuthi mina Nkosi ngisaleleni. Kanti 38 years yakho ayikapheli. Namhlanje 38 years yakho ipheli, 38 yahlangana. uThixo uyakuhambela ngegama lenkosi uJesu. uNkulunkulu uza ngakuwe. Kuthiwa wafika wambuza le ndoda, lithiwa wayazi. Kuthiwa akadingi ukutshelwa ngesimo sakho, uyazi. Wafika wambuza nje, uyathanda ukusinda na? Uyathanda ukusinda? Uyathanda ukusinda? Uyathanda na ukusinda? Uyathanda ukusinda na? Jesu yabona wena futhi uphendule kahle. Le ndoda le was so stressed. Ithi kuye, Nkosi, ilele lapha phansi. Ngiyabona imbuka so. Nkosi, anginamuntu okungifaka lapha. Kuthi njalo ngisathi ngiyashishiliza ngishona ngakhona kungena umuntu phambi kwami. It's been 38 years. uJesu wabona ukuthi shem
ukhuliswa ubuhlungu. Ngoba mase usebuhlungweni awufuni umuntu okubuza into ongayi-understand. Ngoba lo muntu lo ngiyambona usho ngenhliziyo uthi ungangibuka kanti ngifunani la? Ungangibuza kanjani ukuthi ngiyathanda kanti ngifunani la? Yamuzwa so why nenhliziyo encane. Into mayigula umuntu unenhliziyo encane. Makunezinto ezingalungi unenhliziyo encane. uNkulunkulu akakusize namhlanje egameni lenkosi uJesu. Uyathanda ukusindana. Makube kuwe njengokukholwa kwakho. Makube kuwe njengokukholwa kwakho. Makube kuwe. Makube kuwe, makube kuwe. Phela. Bonile ubukhala kwakho. Bonile ubuhlungu bakho. Bone inyembezi zakho. Zeminyaka. Wakhetha ukukusula ngo-2026 ngoFebruary. Wakhetha ukukusula inyembezi. uNkulunkulu ukubonile. Ubekezela kunzima. Wakubona. Wamkela nezinto ongazi-understand. Wakubona. Ungahlekisi ngaye noma sebekuhleka abantu. Wakubona uNkulunkulu. Umkhonza noma ungasazi ukuthi lento iyasiza noma ayisizi. Zikhona izikhathi zobumnyama bazalwane. Ezikwenza ukuthi na uphakathi kwazo uke uhlala uyibuze. Ukuthi mara lento yokukholwa. Uyayibona? So uma uNkulunkulu engakazi iveze empilweni yakho. Ungakabi nesiqiniseko ngoba simazi ngezimo. Lento yenza sibe nenkani kangaka. Angazi wena ukuthi unayo inkani yini. Hayi mina nginayo inkani emzalwane wami. Inkani nginayo. Eningi. Ixoxo incane. Nginenkani eningabi. Nginenkani ye-pitbull. Ethi na imbambile umuntu ingamiyeki. Yebazalwane siyibambile lento kaNkulunkulu. Usathane uzayisole. Ayisolele ukuthi bengimhluphelani. Ngoba ngathi lesikhathi ngakamhluphi kade ebambe kancane. Lento yokukholwa bazalwane the more uyihlupha is the more iba namandla. The more ihlukunyezwa is the more iba namandla. Into yokukholwa inamandla kakhulu ezimweni. Yabo, so mase singahlangani nalotho siya relax. Si relax nje siyabona ke sibe casual. Ha, wangena ezimweni. Uvuka amazinyo ephutbull. Siyibambe lento kaNkulunkulu usathana zayisola ukuthi bengimsu abuza amademoni yenina. Kube nimbulele man athi nawe akafi lo muntu. Yebazalwane we are not those dying types. Angeke ufe isikhathi singakafiki. Ngithi ngeke ufe isikhathi singakafiki. Ufelani vele? Manje makufa wena ubani uzobona uNkulunkulu? Ubani umuntu manje uzofakaza? Ngoba emathuneni akufakaza. Akunankonzo yokufakaza lapha emathuneni. Thulekile lapha. Futhi na ufuna ukuthula. Ufuna indawo silent. Go there. Lana there's no silence, there's peace. Not silence, there's peace. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Oh my God. Elithi iBhayibheli okungayi sinokungena. Kulomusa esimi kuwo okungayi sinokungena. Kunomusa abazalwane esimi kuwo. Kodwa ngaye futhi siyangena kulomusa singene. Bese lithi siyathokoza. We rejoice in the hope of the glory of God. We rejoice in the hope. Sithokoza ethembeni lenkazimulo. Ngoba lenkazimulo esikhuluma ngayo, even before it can manifest, we have hope. Ukuthi it will manifest. We will see this glory. Yemntana kaNkulunkulu, this glory we will see it in the land of the living. Asilindanga ukuyibona sesingasekho kulomhlaba. Kunenkazimulo
siyibone sisaselapha. Yingakho namhlanje kune potion yakho yokubona inkazimulo kaNkuluNkulu, ipotion yanamhlanje. And now ucabanga ukuthi phelele ayikaphelele, next week kuneyakhona. And i-level ya next week ayifani ya this week. I-level yakusasa ayifani yanamhlanje. I-level kaMarch ayizofana noFebruary. I-level kaApril ayifani noMarch. Bazalwane lenkazimulo izoloku ikhula nje, ilokhu ikhula nje. Ilokhu ikhula ngoba we have this hope. Bese lithi siyathokoza naseyinhluphekweni. Yile nto enzo Sathane akwate kakhulu. Ngoba nakathi uyakuhlukumeza ucabanga ukuthi uzokhala akuthola ukuthi you rejoicing. Why do you rejoice in the tribulations? It's because you know. Yazi, if you know, you know. Ngithi mina if you know, you know. Mawazi. Lithi iBhayibheli angithandi ningabi nalwazi. Yabo, so abantu abaziyo banendlela ethile yokwenza izinto. So uma wazi ukuthi leli themba lenkazimulo izombulu, bese uyazi futhi ukuthi nezinhlupheko njoba zikhona nje ziyasebenza. Kuthiwa ukuhlupheka kuveza ukubekezela. So ukubekezela is the fruit of the spirit. But you cannot have the fruit unless there's tribulation. Ni right? So kusho ukuthi awukhona ukuthela kunganasimo. Kungana season. So season yenhlupheko season yokubekezela. Ukubekezela is a fruit of the spirit. So ngeke ubekezele kanti angeke uzwe abantu bethi bekezela kumnandi. Abantu bajabulile kumnandi, kumnandi bathi abekezela. Bekezelela lo kumnandi. Hayi. Abantu bomnandi abafuna ubuphele. Makuthiwa bekezela kusho ukuthi kunento. So we rejoice in the tribulation because we know tribulation produces perseverance. Perseverance produces character. Isimilo somuntu asakhiwa ebumnandini. Sakhiwa phakathi kwezimo. Character produces hope. Isimilo sizovusa ithemba. Bese lithi hope does not disappoint. So bonke abantu abanethemba ngeke bajabhiswe. Bonke abantu abanethemba ngeke bajabhiswe. Why? Because the love of God has been poured in our hearts by the Holy Spirit who has been given to us. Umoya kaNkulunkulu uthela uthande enhlizweni zethu. Yile nto eyenza sibe nethemba singajabi. Sibuka inkazimulo bazalwane. Bengithi siyayibuka inkazimulo. Egameni lenkosi uJesu sibuka inkazimulo. Ake siphakameni sime ngenyawo bazalwane. Egameni lenkosi yethu uJesu. Sizoyivala lenkonzo. Ngiyacela ukuthi la ukhona nje phambi izandla zakho. Uma uthi inkosi kunala ngifisa ukukubona khona. Baba izandla iphakeme. Awudingi ukuchazelwa ke ngesimo nesimo. Sibonga ukuthi wena ubone kusithekeni. Egameni lenkosi yethu Jesu namhlanje sisho njalo, manifest your glory in the name of Jesus. Manifest your glory Baba ezimweni zabantwana bakho ukusukela emizimbeni yabo. Egameni lenkosi uJesu kuthiwa wabaphilisa bonke. Sibambelelo ke nathi. Akekho umuntu wena ongafuna ukumphilisa. Namhlanje sixosha izifo kule ndawo. Egameni lenkosi uJesu. Sixosha lezi zifo ezichronic. Lezo kuthiwa zilapheki nalezi kuthiwa umuntu wazithatha kugogo wakhe nomkhulu wakhe nakubaba wakhe. Babona amandla onke wena ubaba wethu. Futhi wena ukaze wagula. Futhi awusoze ugule. Nkosi uJesu wena uyinkosi yamakhosi. Ubusa phezulu kwezifo. Kungako ukufika kwakho kwaxosha amadimoni. Ukufika kwakho kwaphila abagulayo. Ukufika kwakho kwavula amehlo empumputhe. Ukufika kwakho kwasukumisa ishosha namhlanje ziveze empilweni yalona loyo. Sixosha ukufa emzimbeni wakhe.
siya declare ake usho lamazwi uthi my body is the temple of the Holy Spirit. Baba, le confession isho ukuthi lo mzimba ilona loyo akusiwo wakhe. Moya ongcwele ethatha indawo emzimbeni walona loyo, sebenza ngendlela othanda ngayo. We rebuke every sickness, every disease in the name of Jesus. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sixosha icancer namhlanje egameni lenkosi. Siyayixosha ayinasabelo. Siyayala namhlanje njoba idla ngama cells nje, ikhula ngama cells namhlanje, we curse the cancer from the roots in the name of Jesus. We rebuke sugar diabetes ngegama lenkosi uJesu. uNkulunkulu wethu onamandla onke, we rebuke high blood pressure, sayikhuza ngegama lenkosi uJesu. Ayinasabelo namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sokhuza zonke izimo ekhona ukusukela ekhanda kufika ezinyaweni. Shama brain tumor baba. Sikhuza ukufa, sikhuza ukugula. Akekho fanele afe isikhathi sakhe singafiki. Leli viki baba singenele ukungcwaba. Siyaxosha ukufa ngegama lenkosi uJesu. Sixosha ukugula, sixosha izingozi. uNkulunkulu wethu onamandla ilona lo uhleze kusithekeni kophezulu konke emthunzini kaSomandla. uNkulunkulu wethu onamandla, you are God above the nature. Imvelo yakulalela. uNkulunkulu wethu onamandla, siyathandaza manje ukuthi ziveze baba ezimweni zasemakhaya ngegama lenkosi yethu uJesu. Sikhulekela umusa wakho baba, amandla avusa uKristu uJesu kwabafileyo mawuvuselele baba emakhaya, avuselele imindeni. uNkulunkulu wethu onamandla onke, lwela abantwana bakhe emisebenzini. uNkulunkulu wethu sixosha ubuthakathi manje ngegama lenkosi uJesu. uNkulunkulu wethu onamandla, akekho noyedwa babona amandla ozosafara kusetshenziswe imithi. uNkulunkulu wethu onamandla, ngoba le mithi ikhandiwe ngemvelo, imvelo yakulalela. Egameni lenkosi uJesu sithulisa iziphepho manje. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sixosha ukuhlupheka, ukuswela, siyaxosha kunesabelo. uNkulunkulu wethu onamandla, we pray egameni lenkosi uJesu ukuthi lona loyo makungashoti lutho, makangasweli. Sakubona ke baba, ubabonelela abantwana bakho ehlane bayenza imihlolo nezimangaliso. Sinobufakazi bokuthi wandisa izinhlanzi ezimbili nezinkwe eziwu5 badla basutha. Namhlanje we are still the same. Zivezeke baba uNkulunkulu. Lwela ibandla lakho, lwela abangcwele bakho. uNkulunkulu wethu onamandla, inkazimulo yakho mayibe phezulu kwabo, kube lona loyo uNkulunkulu wethu uyiveza uthembekile. Lithi izwi lakho kungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka kulesi sikhathi. Egameni lenkosi uJesu sibonga baba ukuthi sekwenzekile. uNkulunkulu wethu onamandla, sikhuza izifo, sikhuza ngisho izilonda Nkosi ezingapholi. Egameni lenkosi uJesu siyazikhuza namhlanje maziphole. Egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu wethu onamandla onke, izimo baba ezifihlekile, izifo ebengakaziwa ukuthi zikhona emzimbeni, namhlanje wena uyazibona. We inject ilona lo ngegazi lika Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla, ukusuka ekhanda kuyofika ezinyaweni, and everything that is not of God, we command it to be expelled from the body in the name of Jesus. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba siyakubonga uthembekile, akekho njengawe, in the mighty name of Jesus. Ngiyacela bazalwane ukuthi senze la umthandazo ukuthi lona lo khona la ongakamamukela uJesu, amamukele uJesu. Benicela nje ukuthi sonke sisho lo mthandazo, Nkosi uJesu iza kuwe, ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ngizinikela kuwe, ngithethelele zonke izono zami, ihlanze impilo yami. Ngiyayivula inhliziyo yami, ngena Nkosi uJesu, ungisindise, ungigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Iphile kulomhlaba inobudlelwane nawe insuku zonke zokuphila kwami. Yambula kimi inkazimulo yakho
usuku nosuku mangiholelwe from glory to glory in the name of Jesus. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. uNkulunkulu anibusise. Iklasi likhona ke bazalwane, sizohlangana ngo2:30 eklasini. Wonke umuntu okholwayo eklasi lakho. uNkulunkulu anibusise. Asibonane eklasini. God bless you.